Uma iSundowns iwina ngo-5-0 ama-games asuke engathengwa. Suke nje kunormal, yebo. Suke nje kunormal, suke kuyigame enormal nobeshaya u-Arrows. Kodwa ke once Orlando Pirates yenza the same thing, kuthiwa ama-games athengiwe. Kodwa iMamelodi Sundowns miyiwina ngo-4-0 ishaya i-Arrows. Iwina ngo-4-0, 5-0, naye ama-games asuke enormal. Kodwa ke mekwenziwa i-Orlando Pirates kuthiwa ama-games athengiwe. I-Pirates mishaya o-Chiefs ngo-3-0 kuthiwa igame ithengiwe. Ingathengwa kanjani igame bafethu? Singashaya i-Chiefs ngo-3-0 mase nithi igame ithengiwe. Hayi, ayithengwanga igame. Badlala abafana ncomane bafethu. Musani ukuba nalento eninayo. Pirates idlala kahle currently. Uma iPirates ingawasebenzisa amathuba ngiyayigxeka. Kodwa ke masiyikora kuthiwa ama-games athengiwe. Futhi nale ya Chiefs iyathengwa phela.